Yimini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Yisandulelo sesihlabelelo somthandazo isabatha. Yisihlabelelo senkumbuzo esizukulwana. Senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Nginu Jehova Nazaretha izizukulwana Ngiyayikhetha inkosi yasekuhleni mama Nazaretha. Bantwana bayingcwele ngilapha phambi komkhandlo oyingcwele wasezulwini ngokuthunywa izwi lamazwi ukube ngalensasa yokusa ngiguqe ngenze umsebenzi kaNkulunkulu.
okuke kufaka uvalo kakhulu uNkulunkulu mayisuke kuthuma lo msebenzi ukathi ngiyacela ukuba uyongenzela umsebenzi wami ngesikhathi esithile asho ngenhlonipho athi ngiyacela ngokomthetho kusefanele sikhumbule ukuthi ukuguqa lapha akona ukwazi nokuqonda nokuhlakanipha nokusho izinto eziphuma kimi kodwa kokuba ngibhekise uNkulunkulu ukuba ngiphe lokho afisa ungipha kona ngoba njengoba ngithumelene uyakwazi kufanele ngikusho ukhona ke okubukeka umsizi osuke ethunyiwe kodwa ke ilanga wabusho ngakwesaba uthi yabona mangithuma umuntu ukuthi akahamba ayongenzela inkonzo angifutha abe vinjelwe solwa mina ngisenza lo msebenzi owenza ubaba mkhulu wethi nje ubaba mkhulu siyabonga umsebenzi angenzele wona Nkosi mbusise umsebenzi wami loyo ayitoliwa into kaNkulunkulu kodwa ngashaya uvalo ukuthi kuyenza kwesisikhathi uthunye uzisholo kwakho ngoba uthemba ukuthi ukhona izwi lokugcina elizophuma elinjalo elihle ungabusakwenza othunyiwe ko kodwa na inhlonipho yokwenza lo msebenzi ngiyacela ke uNkulunkulu kuba ngiyangiguqile abe kanye nama ibonkosi kuqa kwami kube sentendeni yesandla sakhe yeza usimina ngedwa
abafowethu notate wethu Rathugibaya Maya Sondage Uyawa Nombani uyayicela inhliziyo ethandayo kweNazaretha. Njengoba silapha siyacela uNkulunkulu ukuba asenze sehlule inhliziyo zethu. Ngoba uyena washo wathi inhliziyo yonakele yimbi futhi kunezinto zonke. Waze sejikeza yena ethi mina Jehova ngihlola inhliziyo ngilinga izibilini ngiphe lowo nalowo njengokuhamba kwakhe na njengokuthela kwemisebenzi yakhe. Njengoba silapha sicela inhliziyo eyithandayo. Kungabe inhliziyo ephikisanayo kodwa kube inhliziyo eyithanda uNkulunkulu. Singavumi eNazaretha ukuphikisana emsebenzini kaNkulunkulu. Ubheke ukuthi into ishiyo ubani. Mayingaphumanga kuwe leyo nto ayikho right. Awungiphe incwadi yamaHebheru 11 verse 6. Siyacela uNkulunkulu enze siye ngenxanye njengamanje njengoba lasha izwi likabhombela lathi laba bantwana ngibacela baye ngenxanye njengamanzi. Kodwa
kodwa mothi uyabuka akukho lokho kakhulu uNkulunkulu ngelanga sephulele ezintweni zonke nje zakhe ezesindayo azisuse zonke abeke into eyodwa nikhumbula like lasibuka unyazi lezwe laselusithanda laselusiphulela nje zonke izona naze sula zonke zathi wathi soqala ipheje elisha engathi uNkulunkulu angenza amandla ukuba lama pheje esulu asingaphinde siwagcwalise ngoba ngenzeka njengoba sihleli nje lapha sibhizi siyawaloda amapheji ke ezona wakuthando lolo laluvela uNkulunkulu ngelanga bathi la ke qhamuka lolo thando liphuma enkosini yamakhosi ilanga lamalanga lathi nina nazilutho ngokukholwa yini nina zanazilutho nini yinye kuphela into enifuna la niyenze kufuna nithandane lento namhlanje engakazi yenzeke uthi omunye ethi athi omunye ngoba engafuni ukusho njengomunye uphethe isonto ngala umshumayeli umhlambululo uhalele kwakhe lakhe nga uphethe isonto umshumayeli umkhokheli ufisela indodana yakhe kube umshumayeli ngapha umkhokheli uphethe isonto ngalana umshumayeli ufisa kube umkakhe ozoba umkhokheli useyomnyuka nje abonakala ngokumnyuka umshumayeli uyamemeza ngala naye ukhuluma namakhosikazi ngala ngoba ufisa ngamuzi umshumayeli ngoba inhloso yakhe uthi aphume kube umkakhe nanoma ngimazi kwesisikhathi umkakhe ngeke akwazi ukukhava ingakho uNkulunkulu ethi ngiyasibona nje zonke izinto ezenzeka ukajwayele ukungitshela nje kabuhlungwana ngiyazibona nje zonke izinto ezenzekayo kodwa ayikho into engayifundiyo ukuthi abantu baphathe bonke esontweni wathi kodwa yenzani ngoba niyathanda wesho kweMejudiya ngalalela nje igama elibuhlungu manazana wathi ngoba niyathanda qhubekani yenzani aseneliswe ilo omisiwe amen futhi kulikhulu nokuthi uhlelo ugcotshiwe ukunomuntu omthwele ngenhliziyo nayo into ehlupha abagcotshwa kakhulu uhleli nje umuntu uyazula ngenhliziyo akamboni lo phethe ufisa ukuthi kube usibanibani othandwa nguye yahlupha le hlela umvangeli uthi umvangeli endaweni uyakunyuka nje ophambi kwakho ufisa ukuba omunye umshumayeli nje uyakunyuka umvangeli uNgcobo ufisa kuba omunye ayasihlupha indaba yokuthanda ukubekana maNazaretha ukhona incwadi kaJakobe 3 verse 1 akoyifunde ekuqaleni mntaka kaNkulunkulu Jakobe 3 verse 1 wama kutholakala sesigcotshwa sonke akuzolunga maNazaretha funa abanye baphathwe bathoba ibongosi abanye baphathwe bavumela ukuphathwa bathobe kwasebephethe bazobe kufika isikhathi nabo laba bashone bahambe akekho phela umuntu ohlalele ukuhlala la mashona ungene kodwa ungangifiseli ngathi uhlela ubuthandaza make yakhwehlete inkosi yami ngathi uNkulunkulu angangizwa kodwa yazi ukuthi zonke izinto ziyadlula uNkulunkulu wazi ukuthi uzoyidlulisa kanjani awuyifuna incwadi kaJakobe
wena Nkosi unamandla awugeza indli yeziyo lethu wena Nkosi webaqoqa uthi uNkulunkulu ave ngafuna amacala bengazi nami ngithi ngisazofaka elami uthi uNkulunkulu ave ngawafuni amacala uthi umuntu onamacala amaziyo uthi uhlale letha amacala kuye uthi ufisa engathi ngani meqhamuka abaleka ngene endlini ufuna uNkulunkulu le ndaba ibuyele la yayikhona uthi makukhona into ekhona iqede nguwe mphathwa lapho khuluma iqede musu idlulisela kwabanye ikhuluma iqede into ebanga ukuthi sihluleke ukuqeda izinto inzondo ngoba sisathembeki lapho siphethe khona ngoba sinenzondo asazi isinqumo sakho ozoskipha noma uskipha ngoba siyiso noma uskipha ngokwenzondo ngoba sowumtholile enecala kade wawumfuna asiyekeni inzondo khona sizosebenza umsebenzi kaNkulunkulu sikhiphe inqumo ezifanele sethenjwe abaphathi bethu ayibonge Nkosi kubuyele lapha nawe esolwa khona umuntu uma kudingakala ukuthi ajeziswe alinde isijeziso sakhe alandele umphathi wakhe ahambe ocela intethelelo kuye amthethelela abuyele esontweni amen namhlanje umshumayela umisilo ngale bandla lihlambulo lomvangeli umvangeli asola umuntu amkhulula umfundisi kusetshenzwa kanjani esontweni kuzosetshenzwa kanjani esontweni funda bazalwane bami ningabi abefundisi abaningi ningafuni ukugcotshwa nonke nazi siyakwamukela ukulahlwa okukhulu uma sonke sifundisa singabefundisi sonke sifuna ukuphatha phambili kungekho ofuna ukuphathwa siyomukelisa ukulahlwa ngokuba siyona sonke ezintweni eziningi umthetho wethu ngesizoni sona kuzona zonke izinto eziningi uma kukhona umuntu ongoniyo ekukhulumeni kwakhe lo umuntu opheleleyo amen
Mawungoni siyabonga umuntu opheleleyo ayibonga Nkosi. Engathi bantwana bahle benkosi lo msebenzi kaNkuluNkulu ungasivuma. Sithi nje sikuwo usivume. Siwenze kahle. Kukhona into ebhlungu eyakhulunywa uNkulunkulu. Ngayesaba kuze kube manje. Kodwa enhlizweni yami ngiyabona nje ukuthi khona icala. Ngiyacela kodwa uNkulunkulu angembatha ayibonga Nkosi. Ngiyacela uNkulunkulu angembatha ngimboze. Ngingabukeki ngimumbi. Ngengathi nje ngingena lapha ngaphakathi. Bengibiza uJehova. Ngezinto zangaphakathi egcekeni ekufanele zilungiswe nomsebenzi yonke. Kodwa wathi nje fika kimi. Wafe ngambotha kanasikhathi. Akamile ndawonye. Wathi fika wabejika lapha ngakumina ejika bhekele. Wathi meqale bhenga la wathi wathi ayikho into engiphethe kabi njengokungezwani kwabefundisi. Zoyisho lento ngoba angiyazi mangiyiyeka ngoba ngayizwa. Funa sihlukanise lento ngoba singamaZulu. Akasho ukuthi engiphatha kabi. Ngoba into umuntu emphatha kabi eyesikhashana. Ibuye idlule. Into ephelayo. Wathi engiphethe kabi. Ayikho into engiphethe kabi njengokungezwani kwabefundisi. Washo lokho bese esengishiya esexoxa ngizele nami ngizokushiya. Nami ngizokushiya nje kanjalo. Akekho umuntu othenjiwe lapha esontweni njengomfundisi. Futhi akekho umuntu othanda ubaba njengomfundisi. Uma lapha ekhaya ugcwanekela phezulu komfundisi uyinkinga kakhulu. Kubaba. Uyinkinga kabi umuntu ogcwanekayo agcwanekele abefundisi. Ngoba babhekile uyabathanda uyabahlonipha ulindele ukuthi baphathelele isonto. Baphathelele isonto ngomthetho nangobuqotho. La into elindele uNkulunkulu. Namhlanje usethi umuntu umefuna ukwenza into la ekhaya yakhe ayiqalile angaphikiswa. Uthi mothi ayisambe solungisa into ethi athi uzoshayisa. Mekwathi uzoshayisa wohlehla ukhona ngoba le kuze kushona umsila phakathi. Ufuna ukulungisa into ibonathi iyonakala lapha esontweni. Uthi umuntu ohlezi okufanele ukuthi ngabe lento uyoyilungisa uma usethi ngizoshayisa. Kodwa umthuku lapha ya uyofuna lento ayoyifuna yena akazoshayisa. Omunye uthi uzoshayisa nje yakhiwa uyena kubibe likhulu lapha ya. uNkulunkulu akasisize. Adonse inhliziyo zethu ibheke kuye ayibonga Nkosi. Ake singasabisani ngomshayiso maNazaretha. Kona kukhona ukushayisa. Kodwa kungabi into ekuzosatshiswana ngayo. Wobani kanti kufanele abayidinge phambi kwaNkulunkulu bayozendla phambi kwaNkulunkulu bayidinge zishaye bona induku kodwa befuna ukuvikela othile. Amen. Kanti ulaka laNkulunkulu ngoba ulidala nje ulaka laJehova. Kanti obani ekufuna luwele kubo manje ngezwela abantu abadala. Kanti uyothemba abantu uJehova. Wena Nkosi awuna unama
awugeza iziyo zethu wena Nkosi Funda ba ngaphandle kokukholwa amaHebrew 6:11 verse 6 kepha ngaphandle kokukholwa kodwa ngaphandle kokukholwa kungenziwa okulungileyo kuye ngeke wayenza ikho into ongayenza elungileyo ngaphandle kokukholwa uNkulunkulu ngasikholwa ngokuba ozayo kuThixo kuThixo ungayekholwa ukuthi ngayekholwa umuntu ubona nokuthi uyabavuza abamfunayo. Amen. Kepha ngaphandle kokukholwa akukho kunye okulungileyo okumthokozisayo uThixo. Laba bantu nje abangakakholwa ayikho into elungileyo abangayenza kuye ngoba ngaphandle kokukholwa umuntu ungayikholwa. Sikhole eNazaretha futhi siphathane kahle futhi sibaphathe kahle abantu abangenayo ibandleni. Futhi siphume endabeni zemizi yabantu. Kukhona omunye umntwana engimaziyo la. Bengimaza intombazane engakashadi. Uma sengimbona awu na, Swanimani kunjani? Sokhulile sina sikamhlolo. So umakoti impela nje omkhulu kangaka. Awu siyabonga ngani yami. Kanti usazohlala phansi umntwana angithele ngenyembezi. Athi ngihleli ngoba ngithanda umyeni wami. Wathi angimukeleke ebandleni, angimukeleki nakumkhokheli. Umkhokheli ukwala ngisho ukungifaka ebhukwini. Ala ngisho ngizonikela phambi kwakhe. Ngoba ngagana inkosikazi engayifica kuleli temple. Ngoba ngagana indoda yonkosikazi engamfica kuleli sonto. Ngingayena walelizwe mina ngiphuma kwawelinye izwe. Phumani bakhokheli endabeni zabantu. Phumani emzini yabantu. Umkhokheli kuyilungelo lakhe noma umshumayeli kuyilungelo lakhe ukuba thela amanzi apholise okunokuba yofaka uparafini spirit ashise. Thola ukuthi lo muntu ugcotshiwe ungena indaba lenkosikazi njena elandeliwe ayisakuthola isonto ukusonta iphathwa zonke insuku seyinabangani okushozwa lengane efikile. Phumani endabeni zabantu. Phumani bomama emzini yabantu ningene esontweni. Hayi khale ebhankini. Uma kukhona into efanele ukulungiswa ibe nokuphola ayilungiswe uwe mkhokheli. Upholise lenkosikazi. Uyitsheli namanye amakhosikazi alandelwa ayaphila khona akufi umuntu. Kamu zomunye umkhokheli ekhokhela wrong. Basho ukuthi labakhokheli anibabheke mabebekwa. Begcotshwa. Ethi bantu bami ungabi slim udayisa ngendoda yakho. Athi ngifuna inkosikazi eyislima. Udayisa ngendoda yayo. Akulona ulimi lomuntu ogcotshiwe lo umkhokheli onguma wabantu ogada imphefumulo yabantu ozokhokhela abantu egcineni baye ezulwini. Lo nkosikazi uzoya nini ezulwini?
ngoba ubhizi wena uzolimela nini igama lakho aphandle kokukholwa akukho okunye ongenziwa uNkulunkulu kumthokozisa umuntu ngayenze njani ngaye khona Hebrew 10 verse 22 nani makosikazi phumane endabeni zemizi yabantu asike isidingo sokuthi mangithenge edrobheni ngahlangana nomuntu oganiwe mase sekufika ngala kade ngibona ubaba sibani uthunyweni yini othunywe yona thunyiwe awunazo ezinye indaba ongayixoxa angithi nina bomama inina endala ukuthi amadoda abe ngamaphara ngibe nemali engiyikhipha ngala ngondla ngoba washaya phansi ngonyawo wathi awufuni lutho kanti unkosikazi omuhle wazomboza lapha ekhaya wazongembatha lapha ekhaya ezongimbathisa ukwazi ukusihlale webaba kasibani webaba kathule mabuthi nothule anginawo thule mina baba kathule kodwa usho osanda ukufika laba engibazalayo ibona bodwa bikho ezinye ingane owasuzitholele ngaphambili baba kasibani angifuni njalo ukuthi mangifika la ekhaya kuthiwe ngiyasakaza ngoba ngazokwakha la ekhaya ukhona osho njalo ngazokwakha la ekhaya angifuni kube khona ukuhlakaza lapha ekhaya ngifuna izingane zonke zibe khona la ekhaya zibe izingane zami baba sibani ngoba into yakhe yami ungabi imali kuphela ungabi imali kuphela zonke izinto zomyeni wakhe kube zakho namhlanje uvalele umyeni wakho namhlanje unezinto azenza back of you behind you angakusho njalo kanjani azenza kodwa ngemva kwakho ngenxa yokuthi uyinkinga umuntu okufunela mbathisa umyeni wakhe noma asekuthiwani awele phezulu wakhe ngeke menze lutho mina ngabona inkosikazi elindelana yayingakholwa kwashawa umthetho othi ngiyabona bakuye bazakala kukhala nje endaweni ethile azeshaya impempe zophelela khona zonke konje dukuduku ngabo past 9 wayidubula unkosikazi la inhla kwami ngazwole zami yobheka unkosikazi ukhalela sonke sathi masifike ekhaya unkosikazi usungishaya uyangishaya babetheka abantu amakhosikazi ashaya amadoda afuneki ke vele sanje sifaka ja umshayelwe sesibiza indoda emzini wayo ngowena ya wena ukwenze njani la wathi unkosikazi hey ake niyithanda indaba washo sesigcwele isipitoza la wathi ave nizithanda indaba umuntu akasoze aphambane nomyeni wakhe senzole nikhekezela niza la zapha umasibanda bonga siyongena ezindlini wena ngiyamncoma lo nkosikazi ngoba uyimbathi indoda yakhe kuze kube sekugcineni okunokuhamba usakaza umyeni wakho umsakaza lonke ilizwe leli umneka zonke indawo ngoba naku nesikhwele uzomehlise nesithunzi umyeni wakho ngoba unesikhwele uphatha kanti ubani omunye ozomembatha umyeni wakho ikhule lapha ngafica omagoda abadala kithi ababekhona ngaphambili lo wama akabaficanga noma ufike esengasekho ubaba babozala mina wena iyalo elungile futhi kunami ngisengitshela omunye umagoda ithi ubaba lokuzalayo wakwasibiza wena bizethini magoda wasibiza wathi bantabami bomalokazana bakwami ngizoniyala namhlanje wathi zonke inkantolo ziyavalwa ngo5
Ngiyezwa abantu abami. Nangasho amen maNazaretha. Amen. Wakwakhuluma ubaba njengozala ukatikati obovu inkomo zikabakenisa. Ayi wakhuluma ubaba. Eyalo magoti ethi bantu abami zonke inkantolo ziyavalwa ngo5. Amen. Wena khuluma ngeHigh Court neRegional Court kuphela neSupreme Court kodwa ekhuluma nala ekhaya. Ethi la ekhaya phela amacala ngo5. Ungaze kusindoda ithetha amacala. Uze kusukhuluma uphendulana nemibuzo. Uyabuza uphendulana nemibuzo uzuphendula lo ngoba sowuphethe ubuthongo. Ungako ubaba wemisi inkantolo ethi azime ngo5. Awufundele baba. Asondele ngenhliziyo eqinisileyo. Uma sisondela uNkulunkulu kulokholwa ke sisondele ngenhliziyo eqinisileyo Nangokwethemba okupheleleyo. Nangokwethemba futhi okupheleleyo. Sinenhliziyo ezifafazwe kungabibikho uvalo kokubi. Sinemzimba ehlanzwe ngamanzi amahle. Asibambisise ithemba lokukholwa kwethu ngokuba uqinisile yena osithembisayo. Asiqondane ukuze sivuselelane. Asiqondisane ukuze sivuselelane. Njengoba silapha yabantwana siyavuselelana. Amen. Sivuselana ngomoya okukholwa ibonga Nkosi. Amen. Siyangiyeka njalo umziyankatha. Kanti bekusafuna aqhubeka kancane. Asiqondane ukuze sivuselelane ukuthanda nokwenza okulungileyo. Singayeki ukuhlangana njengabanye. Singayeki ukuhlangana. Ungathi mawubiziwe thabahlangana abagcotshwa bazoxoxisana ngokuthi uNkulunkulu bazomenzelani ungezi. Bese uyafika futhi yotolika into errong engekho. Kepha siyalane. Kepha masihleli siyalane. Kakhulu lokhu nibona usuku lusondela. Kakhulu ngoba niyayibona njengoba ningibona nje mina kade ngiyingcefe manje kodwa niyalibona usuku luyasondela. Mina ngiganwe ngingena ngane ngisabizwa nje ngobhuti kaSisi. Into engaziwa igama layo. Kusho ukuthi bengimusha. Kodwa kumanje isikhathi yasport siyasondela. Uma sona ngamabomu. Sesilazi iqiniso. Silazi iqiniso ngoba iqiniso lapha kithi. Akusekho umnikelo ngezono. Akusekho umnikelo ngesono. Kepha kusihlalele ukulahlwa okusabekayo. Kepha sihlalele ukulahlwa okwesabekayo. Bana benkosi asihlalo nyazini sithandana. Amen. Sihloniphana sithobelana. Asithobele umsebenzi kaNkulunkulu. Masenza naphambi kwabantu ube nesisindo ube muhle. Lebandla. Amen. Sekukhulunyuka nabagcotshwa ukuthi bazokunithanda. Bakhipha inqumo ezifanele hlukanana nama-appeal. Uthi uphethe umnye umshumayeli ubuyomangala komunye. Hlukanani ukuyikhethela abashumayeli bathi umshumayeli ubugcotshelwe yena ubunomshumayeli omunye omthandayo eseceleni nawe mshumayeli hlukana nokuthi kumpintshwe kuwe indaba umpintshwe komunye umshumayeli. Ongumshumayeli. Hlukana nalokho. Hlukanani nama-appeal sikhathela ama-appeal. Umuntu mesoliwe akathobela ukusolwa. Hamba ucela inthethelelo ngoba noma ungadluliswa ngale ndlela odluliswa ngayo
kodwa lo wangimisayo ezulwini kubhala ukuthi umile ngoba uyaziwe ezulwini into yena okuphethe akaba mitoho njengephambi kwakho megcothe ngokusemthethweni uyaziwa nje mntaka baba uma noma ngabe uyahamba usohambweni lokufa uma kuthiwa khomba umkhokheli wakho awuyokhomba omunye lo mthandayo uyokhomba lo bekelwa yena etempeleni okulo amen noma ngabe uphethe uhambo lwasekufeni usendleleni kuthiwa khomba umshumayeli wakho ngeke umkhombe lo mfisayo omxoxela indaba nalokukhipha phambili nalo mngane wakho lo liphuza nawe nemenite wona kuzokhonjwa lo ogcotshelwe yena ibandla lilunge eNazaretha alibuyele kulento uNkulunkulu ayishoyo ukuthi akaphela amacala esontweni akaphela amacala kodwa kuhlale phansi wonke umgcotsho aliqede udaba lakhe aliqede ngakube endaweni yakhe aliqede likhulunye uhloniphe umgcotsho wakho obekelwe yena amen iyabonga abantwana benkosi iyabonga ezulwini iyabonga uNkulunkulu ongithumleyo bonga isabelo esivele ezulwini sengiyacela nami ukuba ngime ibuyisele indaba kaNkulunkulu kuye amen litheke izwi lamazwi ekupheleni kwalendima ekugcineni umvangeli wasebongani ubaba uMadondo uyohlabelela ingoma yamakhulu amabili 200 Nkosi busise ukuphakama kwabangcwele Bantu bakho